Well, Sanibonani guys, my name is Asanda Kamane. On this video today, I'm going to talk about iphupho noma ngizokhuluma ngesihloko sithi ungabona kanjani if kunomuntu okugadlayo ephupheni lakho. First of all, to declare something guys, I'm not a traditional healer. I'm just here to share my point of view, and as you have seen that Kamalale channel, it's a spiritual document. So I'm here to share my point of view. As Bengishilo Oguti, our topic for today, it says, how can you see if there's someone attacking you in your dream? First of all, uma ngabe uphupha and ubona umuntu ekudubula ngesibhamu, it's either inhlamvu yangena noma mhlawumbe mekhombe ngesibhamu adubula. But when you see someone firing a gunshot at you in your dream, lokho kusho ukuthi kunomuntu okugadlayo. And the second dream guys, whereby you see there are people or animal chasing you in your dream, noma ngathi uma ngabe ubona kunabantu abakujahayo ephupheni lakho noma kunezilwane ezikujahayo, usually it could be ilwane njengezinja. But uma ephupheni lakho ubona kukhona abantu abakujahayo futhi ephupheni lakho lelo phupho ungaba kunoma iyiphi indawo, ungaba sendaweni oyaziyo noma sendaweni ongayazi. If uphupha uzibona kuleso simo, uthole kwesinye isikhathi uyagijima awukwazi ukubashiya, noma kwesinye isikhathi uyagijima ubashiye, lelo phupho lelo lisho ukuthi kunabantu abakugadlayo and they are enemies which are after you. So iphupho elingekho lihle guys. And then iphupho lesithathu, when you see yourself eating in your dream, kusho ukuthi kunabantu abakugadlayo, and usually those people cannot find you physically ukuthi bekuphoyizeni noma bekufile ushevu. So the only way that they can use ukuthi besebenzise ama-bad spirit ukuthi bewathumele kuwena ukuthi ezokufida ezulele ebusuku. And ama-disadvantage alelo phupho, esikhathi esiningi if you find yourself dreaming and uzibona udla, you can get spiritual sickness, of which the spiritual sickness will reflect on you physically. For example, sike sithi uyaphupha uyadla ukudla and mawulele noma uvuka ngathi uyayizwa i-taste yalento ade uyidla, leyo nto osuyidla ephuphweni wena ungaboni ingakugulisa, uzithole nje usunezifo ongazazi ukuthi idalwa yini, noma uyithole usungahlaliseki kahle due to izinto ezenziwa abantu abasuke beku-attack ephuphweni ngoba bengakwazi ukuthi bekuthole live noma bengakwazi bekuthole physical. That was the last dream guys for you. Maningi amaphupho enginawo. I just wanted to make this video to share my experience or to share my point of view about dreams. Maningi engingakhuluma ngawo, but namhlanje I decided to talk on those two dreams. Thank you all for everything guys. I wish you all well. Nibe kahle. Yeah, ngiyabonga.